Ndoda yamadoda, ama-Victor. Ah, mfana kithi. Kusinda kuyanyukela njengalentaba esihambayo. Hayi kubi shana. Manje ucabanga ukuthi senze njani kulesimo mfana? Mfethu yazi uzothi ungibambe offside mfethu. Underplayed ayikho into engicabangayo manje mfana kithi yabona. Ukuthi nje ngibe grand ngilungise into zami ngibe out shana. Phelela la. Hawu, uNkulunkulu uzokusiza mfethu. Mfethu. uNkulunkulu uyazenza izinto, uNkulunkulu uyazenza imangaliso. Buka kumina nje. Ayi. Yabona ngibheka la Ayi. ngikhuluma nawe. Ayi. Just khuluma nawe. Eish. Bheka la. Eish. Yabona mina izinto zangisebenzela ngoba yazi indaba. Ngiphilele yena uNkulunkulu. Ngiphilele uSomandla. Ngingumoya oyingcwele. UkuJesu lo. Umoya oyingcwele uzukudla ngokudlayo. Uyibaba. Uyisinkwa. Uyisandwich. Uyinandozi. Wamasi. Hallelujah. Uzoba inkinga. Mfethu akho nto engicabangayo. Uzoba ngcono manje. kunawe. Yabona uzothi mfana ungibambe Wena uzoba offside. ngcono. Ushaye offside shana. Woza, woza. Eish. Sizohamba naye. Wow, wow, wow. Sizohamba naye. Manje yazi mfethu. Sizophatha umkhele. Wow, wow, wow. Sizohamba naye. Mfethu akho malapha bamsewona esontweni nje ngibe grand mfethu. Sizohamba naye.